ngangithi mangiyolanda i-patient ngikhumbula ngiyolanda i-patient eZola clinic and then uma ngifika ekliniki ngilanda i-patient ngalithola i-patient ukuthi alivukanga for 3 days. Yes. Yeah. Alivukanga for 3 days. And then ngakhuluma nodokotela ngathi doctor, today you are going to experience God's miracle. Amen. Wathi udokotela, no Rose, this patient is very sick. Umuntu uma engakaphenduki. Amen. Une DNA yenyoka. Joy, if you have joy, angeke ungene ukugula, ngeke zingene izifo. Sizophila ngomoya. Ungasasenzi isono. Amen. Sinyanye isono. Amen. Ngicela uNkulunkulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu ngicela ungisize ngisenyanye isono. Hallelujah. Ninosanga. Akhethiweyo. Isizwe singwele. Oh, Sisros, ngiyambonga uNkulunkulu. Kumanje ngiku-page 62 la ikhuluma ngomyeni khona. Hayi uhambile ngifundile kakhulu. Ya, ngibonile ukuthi ukukholwa akusukudlala ngempela. Uma lithi izwi lakhe ngemivimba yakhe sasindiswa. Akusukudlala ngempela, nathi funeka sisebenze. uNkulunkulu asisize endleleni. Mama ngathi uNkulunkulu angakusiza akuvikele endleleni usenza lo msebenzi wakhe. Nale ncwadi ifundwe abaningi bese bayasizakala njengoba nami ngisizakala. Ngiyambonga uNkulunkulu ngathi angasigcinela wena. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga mama. Ngizoloku ngizokuthinta, ngisazokuthinta. Ya, ngiyabonga. Keniphe kuthando lwakhe asinike lonuyise sesithiwe abantwana futhi usamukelise moya wakhe enhlizweni uyisibambiso sethu ufakaza emoyeni ulikhomba ifa lethu yekumusa yekuthando sesingabantwana bakhe yekumusa yekuthando siyizindlalifa zakhe keniphe kuthando lwakhe wanikela ngendodana eyayithandeka kuye ezelweyo iyodwana yezayona yasisiza yabonisa uthando lwayo yasibeke lokuphila esiphambanweni sayo keniphe kuthando lwakhe ngobusikhethile futhi sibe ngamanxusa akhe
sibajele bonkukuthi okholwayo loluthando wosindiswa ezonweni kepha layo yena uyoshona ekufeni yekumusa yekuthando sesingabantwana bakhe yekumusa yekuthando siyizindlalifa zakhe. Uzosibheka apha sami. Ngathi uNkulunkulu angangisiza mama. Awazi umoya wami yamtusa uNkulunkulu. Kunento nje emoyeni wami ngazathi ngingakhala kakhulu ngimemeze. Ngathi nje kukhona into engishoda ngayo. Hey, angazi ngithini mama, kodwa nje ngiyasizakala. uNkulunkulu angisize. Ngingaze ngiye ekulahlweni kwaphakade sekhulume kangaka. Uma ngabe uhambile endleleni la emhlabeni ngale ndlela engizwa ngayo incwadi, kusho ukuthi nami ngizohamba ngokukholwa. Ngiyabonga mntakababa, ngiyabonga sithandwa sami. Ngiyakuthanda uNkulunkulu angigcinele wena kuze ukuthi sizosiza abanye. Angazi ngithini. Ngiyabonga kakhulu ma. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngomduduzi ngwakashabangu. Asibingelele siphinde sibonge ipresence kaMoya oNgcwele ngoba kukho singakwenza ngaphandle kwakhe. Uyena osithwalayo kukho konke nje, uyena osiguidayo asisize. Ngiphinde ngibingelele abangcwele bonke kwindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. Siyabonga nje kuumusa wenkosi silokhu sihlangana. Ngiyabonga futhi niya subscribe ukukhulisa lo msebenzi. Siyabonga ngama comments amahle. Siyabonga ngokuthi niya like. Siyabonga nje bazalwane na kuma channel members ngesupport yonke enilethayo ehlukahlukene nangemikhuleko. Inkosi nonke nje inibusise futhi inigcine. Angingedwa ke today nginomama esimthanda kakhulu Mama Rose. Ngiyazi abaningi nje mabembona nje bathi angisakhona nanokulinda ngibeka yonke into namabhodo ezitofini sengiyacima ngizobuye ngiqedela ukupheka. Ngizobukela ke manje ukhona uMama Rose Mthembu. Sinaye futhi siyabonga nje kakhulu mama. Amen. Yebo. Ngiyanibingelela bathandekayo egameni elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyambonga uNkulunkulu uhambe nathi indlela yonke kwaze kwaba lapha. Namhlanje ngihamba noSamukelo. Umzukulu kaGogo. Umzukulu Samukelo. Yebo. Amen. Ngiyoxoxa ngaye ngelinye ilanga namhlanje ngoba ukhona. Okumele simhlebe. Simhleba soxoxa ngaye ngelinye ilanga. Yebo. uSamukelo, uNkulunkulu wangipha yena uSamukelo. Yebo. Intombi yami ekhuthele ithanda uJesu ngendlela emangalisayo. Siyabonga. Yeah, and then ke siyambonga uNkulunkulu bathandekayo uhambe nathi kwaze kwaba lapha. Nencwadi yami isekhona izigemegeme zendlela. Amen. Yeah. Le ncwadi inobufakazi, kukhona abantu abafakaza ngayo bebonga uNkulunkulu ngayo. Ukhona umama ophile nje eyifunda lencwadi. Waphila uNkulunkulu wamphilisa eyifunda nje. Ekugcineni sizomveza lo mama ubufakazi bakhe. Ngizocela umuntu asifakele yona
ubufakazi balomama ebonga uNkulunkulu ngokuthi nje uye waphila efunda nje incwadi. Just nje wathola incwadi. Yes. Waseyifunda. Wafunda. Isimangaleli. Waphila. Sika uNkulunkulu wamphilisa. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Yebo. Ake sikhulekeke bangcwele. Yebo. Babongcwele nonamandla onke isewe inkosi yethu Jesu Kristu. Emini nje inkosi yami sisondela kuwe sizobonga. Yes. Sibonga umuso ngako senzele ngone Calvary. Amen. Ukuba simthole uJesu. Yebo. Asisize endleleni. Akhiphe inhliziyo yetshe. Afake inhliziyo yenyama. Asibize ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Baba siyabonga umuso ngako wasenzela wona. Sisizokhuluma kubantu bakho ingidi zabantu abaningi ngendlela emangalisayo. Siyakhuleka uNkulunkulu ongcwele ukuthi wena khulumisana nezinhliziyo zabantu bakho. Thina sivula umlomo nje kuphela uNkulunkulu. Yes. Wena bese uyakhuluma ngoba uNkulunkulu okhuluma ngezindlela eziningi ezahlukeneyo ebantwini. Uthi wena uNkulunkulu wamezwini lakho uthanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Baba sikule ndawo sizokhuluma ngeqiniso. Baba wethu siyabonga. Busise umntwana wakho sise ngaye umduduzi Shabangu. Umbusise uNkulunkulu ongcwele. Uphinde uyandise umsebenzi wakhe wande ngendlela emangalisayo. Kusizakala imiphefumulo eminingi abaningi basho bathi ngasizakala kwi-podcast kaBaba uMdu. Baba wethu ongcwele khanyisa ubuso bakho phezu kwakhe naphezu kwethu uNkulunkulu ongcwele naphezu kwabantu bonke. Baba ngaleli thuba ngalesi sikhathi siyakhuleka uNkulunkulu onamandla wonke ukuthi inkosi baningi abantu bakho abasekluphekeni abasebenzi bafuna imisebenzi. uNkulunkulu ongcwele siyakhuleka ubhekisa ubuso bakho phezu kwabo. Ubenzele umusa bawuthola umsebenzi basebenze. Abanye uNkulunkulu ongcwele bayagula balele phansi. Ngalesi sikhathi Thixo wethu onamandla sithumela ukuphila emzimbeni yonke egulayo ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Baba wethu onamandla wonke abanye uNkulunkulu ongcwele balambile. Abanye uNkulunkulu onamandla banokuxokozela inhliziyweni akukho ukuthula. Siyalukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke. Ukuthi kulondoloze inhliziyo zabo ngoKristu Jesu. Siyabonga Baba. Sibusise sisazokhuluma egameni lenkosi yethu Jesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Siyabonga umkhuleko. Amen. Hayi sesivule kahle kakhulu. Amen. Futhi ke njengoba nje sewukhona angesisamoshana nasikhathi. Sekuvele nje ngidedela kuwena yazi ukuthi une message oyiphethe. Yes. Amen. Sanibonani futhi bazalwane. Ngiyanibingelela egameni elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngokwedlule ngangikhuluma ngokusindiswa. Ukuthi kuyini ukusindiswa. Siyambonga uNkulunkulu abantu abaningi basindisiwe. uNkulunkulu basizile abantu kule podcast kaMdu. Basindisiwe abantu abaningi. Siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Amen. Abasindisiwe abahlale ke enkosini bamthanda uNkulunkulu bangabe besajika. Yebo. Namhlanje njengoba senisindisiwe nje sekufanele njengoba senisindisiwe nibhajadiswe. Yebo. Yes. Abantu abasindisiweyo mabafune amabandla abangcwele la ungakhona ibandla labantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe. Yebo. Uma ungena ebandleni ungasheshi uyinikele qala ubheke ukuthi basebenzisa iBhayibheli abaliqubi ngalutho. Akunamafutha, akunaparafina, akunatswaya, akunamakhandlela. Insindiso leyo.
Amen. La kunamakhandlela khona netswayi namanzi phuma ubaleke ungabheki Amen. nasemuva. Amen. Abantwana bakaNkulunkulu abasindisi umoya ongcwele uzobaholela ebandleni eliphilayo labantwana bakaNkulunkulu. Yebo. Akhona amabandla abangcwele bazalwane. Usathane uthandile ukuimitate Yebo. insindiso. Kodwa ke sibonga uNkulunkulu ngomoya ongcwele ukuthi umoya ongcwele uzokuholela ebandleni labantwana bakaNkulunkulu abaphilayo Yebo. abaphila insindiso. Amen. Angeke ngisho ke ukuthi yibaphi abagqoka kanjani abanjani. Umoya kaNkulunkulu lo phakathi kwakho omamukele uzokuholela ebandleni labangcwele. Yebo. La uzokukhonza khona ngobungcwele Amen. nangokuphelela. Yes. Siyambonga uNkulunkulu. Ningabisabheke emuva lithi izwi lenkosi nineniphunyukile enkembeni. Balekani ningabe nisabheke emuva. Yebo. Siyabonga abathandekayo. Lapha ngizokhuluma ngokusindiswa ukuthi namhlanje ngizokhuluma ngokubhajadiswa Yeah. ukuthi kuyini ukubhajadiswa. Amen. Sizoqala lapha encwadini yaka Johane uMbhaphatisi ngenkathi uJohane ebhaphatisa uJohane. Yeah. John the Baptist. Yeah. Sizofunda kuLuke 1 verse 5 to 19. Amen. Amen. Ukuthi uJohane wazalwa kanjani, ezalwa ngubani, ungubani uJohane njengoba eseqhamuka esebhaphatisa nje. Yeah. Amen. Amen. Soqala umuntu waqala sifundele yena ngaleli humusho aliphethe. Luke 1 Yeah. from namhlanje sizofunda kakhulu bazalwane bami, sizolufundizwe kakhulu. Amen. Amen. uLuke 1 verse 5 to 14, 16 if I'm not mistaken. Oh, Yes. I think iqale from verse 5. Ihloko sakhona sithi John's birth announced to Zacharias. Verse 5. There was in the day of Herod, the king of Judea, a certain priest named Zacharias, of the division of Abijah. His wife was of the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth. 6. And they were both righteous before God, walking in all the commandments and ordinances of the Lord blameless. But they had no child, because Elizabeth was barren, and they were both well advanced in years. So it was that while he was serving a priest before God in the order of his division, according to the custom of the priesthood, his lot fell to burn incense when he went into the temple of the Lord. And the whole multitude of the people was praying outside at the hour of incense. Then an angel of the Lord appeared to him, standing on the right side of the altar of incense. And when Zacharias saw him, he was troubled, and fear fell upon him. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zacharias, for your prayer is heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call his name John. And you will have joy and gladness, and many will rejoice at his birth." 15. For he will be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink. He will also be filled with the Holy Spirit, even from his mother's womb. Ngiqhubeke. Ngu-15 manje. It's okay. Okay. Siyabonga ke bathandeka ifundeka kanjena ke Yeah. ngesizulu. Emhleni kaHerod inkosi yaseJudiya kwakukhona umpristi othile egama lakhe linguZakhariya esigabeni sika Abiya nomkakhe engowamadodakazi kaAaron igama lakhe nguElizabeth. Babelungile bobabili phambi kwaNkulunkulu. Behamba ngayo yonke imiyalo nezimiso zenkosi bengasoleki. Kepha babengenamntwana ngokuba uElizabeth wayeyinyumba
uElizabeth wayeyinyumba bobabili basebekhulile. Kwathi ke esayenza inkonzo yobupristi phambi kaNkuluNkulu njengokuhlelwa kwezikhathi sezigaba sokuthi njengokuhlela kwezikhathi sezigaba sakubo ngokomthetho wobupristi. Kwaba nguye owabeka ukungena ethempelini inkosi ezoshisa impepha. Amen. Isiquku sonke sabantu sasikhuleka ngaphandle ngesikhathi sempepho. Amen. Kwabonakala kuyo ingilosi yenkosi imi ngakusokunene se-altare sempepho. uZakhariya eyibona wethuka wehlelwa luvalo. Kepha ingilosi yathi kuye, ungesabi Zakhariya, ngokuba isicelo sakho sizwakele. Umkhuleko umkakho Elizabeth uzokuzalela indodana, oyiqambe igama lokuthi uJohane. Uzoba nokujabula nokuthokoza, wena nabaningi bazakujabula ngokuzalwa kwakhe, ngokuba uzakuba mkhulu emehlweni enkosi. Kasoze waphuza iwayini nophuzo oludakayo. Uzokungcweliswa ngomoya ongcwele esesiswini sikanina. Amen. Amen. Lapha kukhulunywa ngoJohane uMbhaphatisi. Yebo. That is why ngiyifunda indaba yakhe ukuthi kuzwakale ukuthi lo Johane esikhuluma ngaye ubani. Yes. Baloke bathi John the Baptist ukuthi uJohane uvelaphi, uzalwa ubani, uyini. Umama kaJohane nobaba kaJohane base bekhulile benganabantwana. uNkulunkulu ke wamhambela uElizabeth. Lithi izwi lenkosi babemthanda uNkulunkulu bobabili, indoda nomfazi. Base begugile benganangani. Ekugeni kwabo uNkulunkulu wambusisa uZakhariya, wampha umntwana, igama lakhe kunguJohane. Sikhuluma ngaye ke uJohane la, uJohane uMbhaphatisi uyena owa-introduce indaba yokubhabhadiswa kwabazalwane. Mayibongwe inkosi. Amen. Bese siyafunda ke bathandekayo lana kuMateyu uMateyu 3 verse 6. Amen. Amen. Ukuthi wenzani uJohane lona. Amen. Matthew 3 verse 6. Yes. Lagime ithi, and were baptized by him in the Jordan, confessing their sins. Yes, 7. But when he saw many of the Pharisees and Sadducees coming to his baptism, he said to them, brood of vipers, who want you to flee from the wrath to come? Manake babhabhatiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Amen. Asimeqo 7 sizobuya ngaye. Asiqale la ku11. Yep. Yes. Uthi mina nginibhabhadisa ngamanzi kube ngokuphenduka. Amen. Kepha yena oza emva kwami unamandla kunami engafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Yena uza kunibhabhadisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Amen. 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 uJesu ekhuluma uJesu ke uJohane la ukhuluma ngoJesu ukuthi uJesu uzonibhabhadisa ngomoya ongcwele nangomlilo. uJohane yena ubhabhadisa ngamanzi. Yeah. Yes. Kodwa ke uJesu naye uJohane wambhabhadisa. Yeah. Amen. Amen. Lama sifunda uMateyu 3 verse 6. Oh.
and were baptized by him in the Jordan, confessing their sins. Amen. uJohane wabhapatisa abantu eJordani bevuma izono zabo. Yebo. Lapha ngibhala ukuthi ukushumayela kukaJohane. uJohane wayeshumayela. Yebo. Ethi phendukani ukuba umbuso wezulu usondele. Ememeza ishumayela ethi phendukani ngokuba umbuso wezulu usondele. Yes. Uma siqala la ku John 3 ku verse siqala ku 13 to 17. Let's start from 13 to 17. Amen. 13 Then Jesus came from Galilee to John at the Jordan to be baptized by him. Yes. And John tried to prevent him, saying, I need to be baptized by you, and you coming to me? But Jesus answered and said to him, Permit it be so now, for thus it is fitting for us to fulfill all righteousness. Then he allowed him. 16 When he had been baptized, Jesus came up immediately from the water, and behold, the heavens were opened to him. He saw the Spirit of God descending like a dove and alighting upon him. Amen. Yeah. Lapha ke bathandekayo uJesu owayebhajatiswa. Nathi Yes. singabantwana bakaNkulunkulu simele ukubhajatiswa. Yeah. Ngoba inkosi yethu esiyilandelayo yabhajatiswa. Yes. Ubhajatiswa kuphike emanzini amaningi. Mayibongwe inkosi. Amen. Masifunda ke lapha from 13 uJohn 3 from 13. Yeah. Uthi khona uJesu evele eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azobhajatiswa nguye. Yes. Kepha uJohane wamalela wathi yimi engiswele ukubhabhadiswa nguwe, wena uza kimi na? uJesu waphendula wathi kuye, vuma kalokhu ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Khona wayesemvumela. Yeah. uJesu esebhaphathiziwe wakhuphukela masinyane emanzini. Bheka izulu lavuleka, wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba eza phezu kwakhe. Yeah. Bheka kwavela izwi ezulwini lithi, lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo. Amen. Amen. Mayibongwe inkosi. Amen. Majina nje mntaka baba usungena emanzini. uNkulunkulu ayenze iconfirmation pheko umzimba wakho. Yeah. Athi lo uyindodana yami engithokozile ngayo. Yebo. Kodwa provided usindisiwe. uNkulunkulu akathandi umuntu abhajadiswe engasindiswanga. Amen. Yebo. Ukubhajadiswa ke bathandekayo ukungena emanzini. Yebo. Umntwana ongaka kabhajadiswa. Yebo. Ngoba akazovuma izona, uzovuma ziphi izona. Uyezwa lapha ukuthi uJohane ebabhabhadisa lithi izwi lenkosi esememeza uJohane ethi phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Yeah. Beza kuye bevuma izono babhajadiswa. Yeah. Bangena emanzini. Abathelwanga ebusweni ngamanzi nginkomishi cha bangena emanzini. Yebo. Bavuma izono zabo babhajadiswa. Amen. Umntwana uyabusiswa akabhajadiswa. Oh, Amen. amen. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Yebo. Uma siqhubeka ngayo. Masiqhubeka ngayo lithi ongakholwa uyabhajadiswa na? Sengishilo wathi cha, ongakholwa akabhajadiswa. Kufuneka ukuthi umuntu kuqala
abhajadiswe amukele uJesu Yeah. asindiswe Yeah. ayazi lento ayenzayo ukuthi wenzani. Amen. Amen. Siyaqhubeka njalo bathandekayo. Yes. Lithi ke la kulokhuzane Izenzo 19 verse 2. Izenzo 19 verse 2. Asifundeke. Ithi ku verse 2. He said to them, "Did you receive the Holy Spirit when you believed?" So they said to him, "We have not so much as heard whether there is a Holy Spirit." Amen. Kusho angithi niyezwa lapha uJohn uthi uma eyichaza uthi uyeza emva kwami engingafanelanga ukuthinta intambo engafanelanga ukuthinta izicathulo zakhe. Yeah. Uzokunibhabhadisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Yeah. Kepha mina nginibhabhadisa ngamanzi. Yeah. Umuntu mayingena emanzini ebhajadiswa uqale abhajadiswe kuqala angene emanzini. Amen. Ukuphuma kwakhe emanzini lapho umoya ongcweleke njengoba umoya ongcwele ukhulume kuJesu ethi ekhuluma kuJohane etshela uJohane uNkulunkulu etshela uJohane Yeah. ukuthi lo uyindodana yami engithokozile ngayo. Yeah. Nomoya ongcwele uma uphuma emanzini uwamukeliswa amandla kamoya ongcwele. Amen. Ngenkathi uphuma nje emanzini ubukade ubhajadiswa amandla kamoya ongcwele uyawamukela. Omunye akhulume ngezilimi lapho Yeah. ekhuluma ngezilimi embathisiwe ebhajadiswe ngamandla kaNkuluNkulu. Manje isuke sekukhuluma ke manje uNkulunkulu. Amen. Uthi uJesu ke yena ke uzosibhabhadisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Amen. Yeah. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Amen. Sizoqhubeka sifunde lapha. Angithi nizwile utheni uJohn asibuyele la emuva la eseqe khona. uJohn Matthew, it's Matthew. Yeah. Matthew 3. I indeed baptized you with water unto repentance. Yes. But he who is coming after me is mightier than I, Yes. whose sandals I'm not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Yes. Yilento engishoyo ke ukuthi uNkulunkulu uJesu umphe amandla uthi bheka ngiphiwa amandla Yeah. phekwe inyama yonke uyena onamandla okusibhabhadisa ngomlilo. Amen. Ngomlilo abantu aba-understand mangithi umlilo kusho ukuthi uma umoya ongcwele ekwehlela Yeah. wehlelwa into ongayazi nawe Amen. kuba umlilo ogijima emathanjeni. Amen. Ene lo mlilo uma usukwehlele umoya ongcwele sekwehlele abantu abangamazi umoya ongcwele bangathi mhlambe usanganelwa ikhanda ngoba umoya ongcwele ukhuluma kakhulu ngawe. Amen. Ushumayele mayithi shumayele ushumayele ngendlela emangalisayo. Mayethi umoya ongcwele yeka lokhu awubuzi kubantu. Yeah. Uyeka immediately. Amen. Uma umoya ongcwele athi uyeka umsebenzi uyawuyeka umsebenzi impela udele ngoba izuke kusho uNkulunkulu qobo lwakhe. Yebo. Angisho ke laba abazoyeka umsebenzi ngemizwa no. Kufanele ukuthi uNkulunkulu uma ethi yeka umsebenzi uyeke ukuthi kukhuluma yena ngempela. Amen. And then uma uNkulunkulu ethi yeka umsebenzi ukuyekisela umsebenzi ukuthi hamba uyokwenza umsebenzi wakhe. Yebo. Amen. Hlala lapha Amen. ntombi yami. And njengami mina ngangisebenza esibhedlela. Indaba yami ikhona lapha kwizigemegeme zendlela. Yeah. Ngangisebenza esibhedlela as an ambulance driver. Ngangithi uma ngisebenza esibhedlela Yebo. akhuluma uNkulunkulu. Ngangithi mangiyolanda ipatient ngikhumbula ngiyolanda ipatient eZola clinic.
and then uma ngifika ekliniki ngilanda ipatient ngalithola ipatient ukuthi alivukanga for 3 days. Yes. Yeah. Alivukanga for 3 days. And then ngakhuluma nodokotela ngathi, doctor, today you are going to experience God's miracle. Amen. What to dokotela? No, Rose, this patient is very sick. Just run to hospital. Ngathi, yes, I'm going to do that, but now I'm going to show you the God's miracles. Yeah. Lapho kumoya ingcwele wayesegcwele emathanjeni ami. Yebo. Umlilo kaNkulunkulu wawugcwele emathanjeni ami. Amen. Ngambiza ngegama ngabuzwa lo ayehamba naye ukuthi ubani igama lalomuntu, washo ukuthi ubani igama lakhe. Yes. Ngambiza waphaphama wavuka. Amen. Ngawabona amandla kaNkulunkulu. The patient was discharged home and Amen. ambulance was cancelled. Yo. Ya cancel ambulance. Amen. Ngahamba lapho ngamuza uNkulunkulu ukuthi ukhuluma nami. Yes. Kwafika isikhathi lapho sekungasasebenzeki lutho, ingasasebenzeki. Yeah. Ngikhumbula ngise casualty leyo ingiphathisa ubhlungu. Ngise casualty ngiyolanda ama patient sibinda khona casualty, sifike sime lapha casualty. Yeah. Silindele ama calls kuma ambulance, silindele ama calls ukuthi makufika icall uyagijima. Manje umoya ingcwele ungitshengisa omunye ubaba uthi bheka lo yamuntu. Ngiyambheka ngithi hayi man, manje ngenzeni ngalomuntu? Yeah. Hayi ngithula, angazi ukuthi why umoya ingcwele angibhekisa lo muntu. Aphinde futhi umoya ingcwele athi bheka lo muntu, ngimbheke ngithi hayi man, ngenzeni ngalo muntu? Yebo. Hayi ngaleso sikhathi ngangakakhuli ekumlaleleni umoya ingcwele uma ikhuluma ukuthi umoya ingcwele ukhuluma kanjani. Umoya ingcwele kaRasi khuluma kayi1 vela athi chup mayithulile futhi uthulile angeke aphinda akhuluma. Hayi ngathula ngahlala naye umoya ingcwele naye wathula. Ngathola i-call ngiyolanda i-patient ePhumlong Clinic, ngahamba ngayoyilanda ngabuya naye. Yeah. Ngathola i-call ngiyolanda i-patient eTladi Clinic, ngahamba ngayibuya ngayilanda i-patient ngabuya naye. Yeah. Uma ngibuya ilanga seliya koshona, seliya ngomtsha wendoda. Ay leya patient ebekade ihlezi lapha yana. Yeah. Since isahlezi lapha esitulweni kugcwele casualty. Hayi patient man, ay yajanquza manje. Ngasukuma ngayithatha le patient ngahamba nayo straight ngaya ku doctor, ngathi doctor le patient since ekseni ihlezi la namanje isahlezi la, kanti kwenzakalani? Bathi hayi le patient iza ne queue. Ngathi no, le patient iyagula le. Yebo. Hayi ngabona ukuthi abayinaki, abayingeni indaba yami. Ngayithatha i-patient ngahamba nayo ngaya eKB Clinic, kusese iKB Kospiukas. Kusese iKB kungakabili Lien Ngoyi. Yebo. Yes. Ngamuse eKB Clinic, mayifike eKB bam admita. Bathi besam admita i-patient yaba yi-DOA. Inhliziyo yami yaba buhlungu. Chaza ukuthini DOA? It's dead on arrival. Yeah. Uthe efika nje wabe eshona. Awu. Inhliziyo yami yaba buhlungu ngoba uNkulunkulu ukhulume emini ngale patient. Yebo. So yiwo kumoya ingcwele lowo engikhuluma ngawo uJesu athi uzosibhabhadisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Ngisho loyo moya ongcwele loyo. Yebo. And then kusuka lapho ngamlalela umoya ingcwele, ngamlalela uNkulunkulu ekhuluma. Kwafika isikhathi lapho umoya ingcwele athi manje anguyeka umsebenzi. Akusho umoya ingcwele ukuthi anguyeka umsebenzi. Yebo. Ngabo yes umoya ingcwele washo ukuthi anguyeka umsebenzi, but ngabona ngesenzo esasenzeka lapho ngoba ngangasawusebenzi umsebenzi wabelungu. Ngase ngisebenza umsebenzi nje wokuthandazela abantu la emakliniki la isibhedlela. Mayibizwe ambulance yami ngifike kuleyo patient lapho engiyakhona ngikhulekele iambulance i-patient iphile.
Amen. Yes, ngisengisebenza lokho nje, ngathi no, it's not fair ngoba manje ngisemsebenzini wabelungu. Ngcono kuba ngiyenza lento angisebenzi umsebenzi wabelungu ngoba manje abelungu bathi hamba olanda ipatient uyilethe esibhedlela, mina ngifike ngiyayikhulekela ipatient iyaphila. Angenzeke manje ukufanele ngase ngiyawuyeka kumsebenzi. Oh yebo. Amen. Ngase ngiyawuyeka kumsebenzi. Yiloyo moya ingcwele uJesu akhuluma ngawo uma usubhajatisiwe wangena emanzini. Yakhumbula uJesu engena emanzini ebhajadiswa uJohane. Wathi ephuma umoya ingcwele wakhuluma. Yebo. Wathi this is my beloved son. Yebo. Yeah, wathi lo indodana yami engithokozile ngayo. Amen. Uma ubhajadisa umntwana kaNkuluNkulu, angikhulumi ngalabo abadlalayo. Ngikhuluma ngabantu abasindiswa ngokweqiniso. Amen. Uma uphuma emanzini usubhajadisiwe, amandla kaMoya ingcwele ehla kakhulu phekwakho. Amen. Asindluleke bathandekayo. Kukhona lapho uJohane khona ebabuza ethi inzalo yeinyoka. Ubani oniboniso ulaka olungakana? Angithi lapha ku3 asiqalela ku3. uJohane ememeza ethi izwi lomemezayo ehlane lithi lungisani indlela yenkosi nenza imikhondo yayo iqonde. Verse 6. Amen. And then yes. uJohane ememeza ethi abantu mabasindiswe baphenduke. Yes. Uthi kwaphumela kuye iJerusalema neJudea lonke nezwe lonke 5. Uthi kwaphumela iJudea nezwe lonke laseJordani babhabhatiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Amen. Amen. Kepha kwathi ebona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beza empaphatisweni wathi kubo inzalo yeinyoka. Ubani onibonise ukubalekela ulaka oluzayo na? Amen. Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Amen. Uma ethi uJohane kubo inzalo yeinyoka, uyabona manje uJohane njengoba ebhabhadisa iqueue seyiba yinde manje. Uthi hayibo njengoba manje laba engibashumayezile baphenduka bavuma izono zabo phekomfuli iJordan basibhajadiswa manje le queue ende isikhamkapi. Amen. Kanti kwakuyilaba abangena ngopotsho ey'ntweni zikaNkulunkulu. Yebo. Useyabuza ke manje uthi inzalo yeinyoka ubani onibonise ulaka olungaka? Umuntu uma engakaphenduki, Amen, une DNA yenyoka. Yep. Ubaba wakhe inyoka. Yep. Uzalwa inyoka ngoba akakaphenduki. It must be clear to you. Amen. Angisho ukuthi umuntu uyinyoka, no. No. Uspirit sakhe, umoya wakhe. Yep. Unomoya kaSathane. uSathane uyini? uSathane uyinyoka. Yep. Yes. Ingakho uJohane athi inzalo yamabululu, inzalo yeinyoka. Ake sigcwaliseke ngezwi ukuthi why uJohane ayethi inzalo yeinyoka. Isambulo 12 verse 9. Yep. Yes. Ngifunde. Like imithi, so the great dragon was cast out, that serpent of old, called the devil and Satan, who deceives the whole world. He was cast to the earth, and his angels were cast out with him. Amen. Yes, uSathane nizwileke ukuthi uyinyoka. Amen. uSathane uyinyoka. Ingakho uJohane ethi inzalo yeinyoka. Why athi inzalo yeinyoka? Kungenxa yokuthi umuntu uma engakholwa unomoya wenyoka. Ingakho nomelele ephupha izinyoka. Ingakho ekholelwa futhi enyokeni. Uma eyibona inyoka ingena endlini uyayisalutha. Amen. Kanti isitha. uNkulunkulu wakhuluma kwasekuqaleni wathi inyoka ngiyofaka ubutha phakathi kwakho nenyoka.
Amen. inyoka usathane. Manje uma isebabona uJohane uthi inzalo yeinyoka, nibonise ubani ulako lingakanani. Yes. Vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Kusho ukuthi uJohane uthi phendukani niveze izithelo. Yes. Ngoba umuntu mayephendukile unezithelo. Ake sizwe ke imisebenzi yenyoka ukuthi iyini. Why fanele ukuthi umuntu ongasindiswanga abhajadiswe, akafanele ukubhajadiswa ngoba unomoya wenyoka. Yeah. Ubhabhadisa ke manje inyoka. Kusho ukuthi ubhabhadisa usathane. Manje ingakho umuntu fanele avume izona phenduka bhabhadiswe. Yeah. Lithi izwi lenkosi uJohane washumayela wathi vezani izithelo ezifanele ukuphenduka, wathi phendukani. Lithi izwi lenkosi bavuma izono Yes. phezulu komfula iJordani, basindiswa babhajadiswa. Amen. Ake sisho ukuthi uma umuntu engabhajadiswa engasindiswanga, Yeah. yimuphi umoya anawo. Ula iGalatia 5 Oh, verse St Galatians 5 verse imisebenzi yenyama. mhlawumbe siqala ku17 All right. ngoba ithi la for the flesh futhi ayiqala ku16 nje. Eh. I say then, walk in the spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. 17. For the flesh lusts against the spirit, and the spirit against the flesh. And these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. 18. But if you are led by the spirit, you are not under the law. 19. Now the works of the flesh are evident, Yes. which are adultery, fornication, uncleanness, lewdness. 20. Idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outburst of wrath, selfish ambitions, dissensions, heresies. 21. Envy, murderers, drunkenness, revelries, and the like, of which I tell you beforehand, just as I also told you in the time past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Amen. Amen. Ake ngifunde ngesizulu ke. Yeah. Njengoba umuntu eqala ku17 nami ngizoyiqala ku17, but ke mina bengimakhe ku19, but it's okay, we'll start from 17. Amen. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya, kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Kepha uma niholwa ngumoya aniphansi komthetho. Kepha imisebenzi yenyama isobala. Yeah. Okungukuthi ubufebe, Amen. nokungcola, Amen. namanyala, Amen. nokukhonza izithombe, khonza amadlozi, Yep. nezithombe njalo njalo. Yeah. Sorry for that. Nokuthakatha, Amen. nobutha, Amen. nokulwa, nomona, Amen. nokuthukuthela, Amen. nokubanga, nokwalana, Yep. nokwahlukana, nomhawu, nokudakwa, nokuqokozela, Amen. nokunjalo engandulela ukunitshela kona, njengokuba nganitshela ukuthi abenza okunje abayi ukulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Amen. Yeah. Bonke labo bantu ingakho athi uJohane inzalo yeinyoka. Ngoba manje abavumanga zono, Yebo. abaphendukanga, abamamkelanga uJesu, bafuna nje ukuzobhajadiswa nezono zabo. Usethi ke uJohane, no man, vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Yebo. Yeah. uNkulunkulu umntana kaNkulunkulu mayisesindisiwe ufuneka abe nezithelo. Yes. Izithelo zikamoya. Amen. Yiziphi lezithelo uNkulunkulu akhuluma ngazo? Siqhubeke ku22. Yebo. Awufunde ke baba.
22 But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. 24 And those who are Christ have crucified the flesh with its passions and desires. 25 If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Yes. Amen. 20 Asigcine ku-25 good. Amen. Nazo-ke izithelo zikamoya ezifuna uJohane athi uJohane vezani phela izithelo ezifanele ukuphenduka. Yebo. Haleluya. Amen. Izithelo eziwuthando, umntana kaNkulunkulu unothando. Amen. Umntana kaNkulunkulu unokujabula, uhlale ejabule. Oh, yes. Njengoba ngake nganitshela ukuthi ijoy, if you have joy, angeke ungene ukugula, ngeke zingene izifo, because ijoy iyodwa nje Yeah. isithelo esithandwa uNkulunkulu. Amen. Nokujabula, nokuthula, a peace of God which is far beyond the human understanding, a peace of God, ukuthula kaNkulunkulu. Amen. Uma unokuthula izifo ngeke zikuthole. Yebo. Haleluya. Amen. Nokubekezela. Ubekezele ubone ukuthi yazini ngamshaya logogo. Lo hayi ngamshaya futhi ulingana nami. Yebo. But because of ngiyumntwana kaNkulunkulu, kufanele ngimthethelele, ngibe nokuthula Amen. enhlizweni. Lithi izwi lenkosi encwadini yamaHebheru 12:13. Phikelelani ukuba nibe nokuthula nabantu bonke. Amen. Ongenako ukuthula angeke ayibone inkosi. Yebo. Manje lapha izithelo zikamoya zonke lezo nobubele, nokubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Akukho mthetho emelana nokunjalo. Amen. Kepha abakuKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama nokuheka nezinkanuko. Uma siphila ngomoya, masihambe futhi kanjalo ngomoya. Amen. Umoya imuphi? Ilo moya uJohane akhuluma ngawo ethi oza emva kwami. Yebo. Uzokunibhabhadisa, umbhabhadiso lo ngikhuluma ngawo sesembhabhadiswe njalo ngaphumi. Yebo. Lithi izwi lenkosi ozemva kwami uzokunibhabhadisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Yebo. Umoya ongcwele uyakufundisa ukulahla zonke lezi zinto. Yebo. Nezinto wazeba ungakakholwa, Yes. usuyakholwa manje, zibuyisele kubaninizo ucela uqolo. Amen. Nabantu owabaqabanisa yizo zonke izona ezivunywayo njengoba esho uJohane ethi bavuma izono zabo. Yes. Babhajadiswa. Uvume ukuthi mntaka baba njengoba waqabana nomyeni wakho yimi ngangiqamba manga ngafaka ukuqabana phakathi kwenu. Abantu abanye imindeni ayikhulumisana, imindeni iyazondana ngenxa yabantu abangenazi izithelo. Amen. Haleluya, mayibongwe inkosi. Amen. Wake wafika uJesu ngelinye ilanga elambile, leyo ncwadi lapha kuMark 11. Elambile wafika esihlahleni somkhiwane, wathi ukhaya ikhiwane walithola lingekho. Wasiqalekisa leso sihlahla sabona kusukela ezimpandeni. Yebo. Singabantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu ufuna sibe nezithelo. Amen. Esokuqala nje akhuluma ngaso uNkulunkulu isithelo sothando. Uthando lwakho lungakhethi ubuso bomuntu. Ngoba naku ngikhuluma nabantu abasindisiwe abazobhajadiswa. Amen. Uthando lwakho lungakhethi abantu
Yes. ukuthi lo ngoba urich ngizomthanda lo uphuwa ngimfuni okay lo ngoba umZulu wakithi ngizomthanda lo ngoba yiXhosa ngilifuni lo ngoba ngumSuthu hayi angiyena umSuthu mina ngisona isilwane Yep. akulona uthando lolo Amen. uNkulunkulu ukhuluma ngokuthi uthanda abantu bonke Amen. haleluya Amen. siyabonga abathandekayo siqhubekeni nendaba yethu kuhlwa ngomnyama isambulo sitholile ukuthi inzalo uJohane ezethi inzalo yeyinyoka kwakwenze njani Yep. sathola futhi ukuthi miphi imisebenzi uJohane athi vezani ithelo ezifanele ukuphenduka wayethi mabaphenduke kule misebenzi yabo emibi amen Amen. and then ke sizozwa ke lapho ukuthi ziphelelaphi lezi zinto lezi lithizwe lenkosi lapha abaka Kristu Jesu babethele esiphambanweni konke lokho Yep. uma wamkela uJesu zonke lezi zinto ezimbi ukuhleba amanga ukuheka mawuye uyobhajadiswa Amen. ziyangcwatshwa kusho ukuthi uma uyobhajadiswa uyancwatshwa ukubhajadiswa kubhajadiswa kanjani kuthiwa uyathathwa ufakwe ubekwe empheko umfula emanzini angithi Yep. bese kuthiwa siyakubhabhadisa ngegama lika Jesu egameni lika Yise nelendodana nelikaMoya Ngcwele Yes. ukuthi elika Jesu noNkulunkulu noMoya Ngcwele Yes. bese bekufaka ke emanzini kanye bakuthi dlumbu bese bayakuvusa Amen. abenza ukuthi egameni lika Yise bakufake bakukhiphe elendodana bakufake bakukhiphe Yep. elikaMoya Ngcwele bakufake bakukhiphe no lapho uma umuntu ebhajadiswa uyancwatshwa kuncatshwa imisebenzi emibi yonke le obukade uyenza Yep. uJesu Kristu ebhajadiswa uJesu wayengenayo imisebenzi emibi kodwa wayegqoke inyama Yes. so futhi uJesu waye demonstrator kuthina singabantwana bakaNkulunkulu ukuthi simele ukubhajadiswa naye wase ebhajadiswa Amen. amen manje ke uma ubhajadiswa angithi bavuma izono sebeyivumileke izono zabo bazivumile izono zabo Moya Ngcwele uzoholela kutheni no vuma kanje izono Moya Ngcwele uzokwenzela zonke izinto and then ke base uyabhajadiswa ekubhajadisweni kwakho uzofakwa kanye emanzini kuthiwe dlumbu awuzukuthelwa amanzi ngenkomishi ekhanda cho uzofakwa phakathi emanzini kuthiwe dlumbu amanzi amaningi Yes. and then ke uncwabe umuntu omdala Yep. kusho ukuthi lithizwe lenkosi safa naye sambelwa kanye naye savuswa kanye naye uKristu ingakho lithi lapha abakuKristu Jesu babethele ku number 24 kuye Galatians 5 verse 24 kepha kuKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama kanye nokuheka nezinkanungo uma siphila ngomoya masihambe futhi ngomoya ngoba wamkela uJesu ubethela uJesu maye bethelwe isiphambanweni umbheka ebethelwe isiphambanweni nawe kubethelwa zonke lezi zinto zakho bese uyancwatshwa ngenkathi uJesu encwatshwe ethuneni nawe uyancwatshwa ukungcwatshwa kwakho ke manje ukungena emanzini nje ubungena emanzini wathi dlumbu ubuncwatshwa kungcwabwa umuntu omdala amen Amen. manje lapha ke lithizwe lenkosi kusho ukuthini ukuthi ukufa mayelana nesono leyo ndaba siyithola kuma Roma 6 verse 11 Amen. Asiqale ku Roma
6 verse 4. Oh. Romans 6 verse 4. Ithi ku verse 4. Therefore we were buried with him through baptism Yes. into death. Yes. Just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, Yes. even so we also should walk in newness of life. Yes. 5. Yes. For if we have been united together in the likeness of his death, certainly we also shall be in the likeness of his resurrection. Amen. Amen. Ungaqhubeka kancane. Verse 6. Knowing this, that our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves of sin. Yes. 7. For he who has died has been freed from sin. Now 8. Now if we died with Christ, we believe that we shall also live with him. Amen. Amen. Ya njengoba ngisho nje ngithi uma bhajadiswa uyafa uyangcwatshwa. Yebo. Manje ke umuntu akangcwatshwa kathathu. Kuthiwe egameni likayise bakungcwabe bakuvuse. Yebo. Bathi kwelikayise bakungcwabe bakuvuse elendodana nelikamoyingcwele bakungcwabe bakuvuse. No. Umuntu ufa kanye. Amen. Baya kubamba bakumise bathi Rose Mthembu Nkuna siyakubhabhadisa egameni likayise nelendodana nelikamoyingcwele bangithi vumbu kanye bese ngiyavuka. Lithi ke izwi lenkosi lokho kungcwatshwa. Ungcwaba umuntu omdala nemisebenzi yakhe. Kusho ukuthi ubethe ungcwaba zonke lezi yazinto esizibalile kumaGalatia. Amen. Uma sifunda lapha incwadini yabaRoma 6 verse 4 soqala ku4. Yeah. Amen. Lithi ngakho sembelwa naye ngokubhabhadiselwa kukho ukufa ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kayise kanjalo nathi sihambe ekuphileni kokusha. Amen. Ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa akufumanayo Yebo. siyakuba njalo ngokuvuka. Yes. 6 sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza isono. Amen. Ngokuba ofile ukhululiwe esonweni. Amen. 8 Kepha uma safa kanye noKristu siyakholwa ukuthi siyakuphila futhi kanye naye. Amen. Lento bazalwane esikhulumayo iyimfihlakalo kaNkuluNkulu. Yebo. Isikhuluma ngomoya. Kufuneke nawe uma uyifunde ngomoya. Yebo. Ngoba lithi izwi lenkosi abakamoya abayazi abenyama abayazi indaba kamoya futhi nje akukubuwula kubo. Lento esikhuluma ngayo izo understandwa umuntu osindisiwe omthandayo uNkulunkulu umntwana kaNkulunkulu. Yebo. Ukuthi umuntu uyafa lithi izwi lenkosi ngale kwabaseGalatia abakuKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama nakho konke okubi. Kusho ukuthi inyoka sibethelwe esiphambanweni. Yes. Wake wayidemonstrate lento uMose ehlane lapho inyoka yayiqeda abantu ngale ku Numbers 12 if I'm not mistaken. uNkulunkulu wakhuluma noMose wathi Mose thatha inyoka enesihlungu ngoba inyoka yayidla abantu lapha ehlane. Wathi thatha inyoka enesihlungu uyibeke esiphambanweni sethusi kuthi bonke abayoyigqolozela isiphambano babone isiphambano bazosinda.
Amen. kepha abazonaka inyoka inhlungu lezi abazenziwa inyoka bazofa. Kusho ukuthi uNkulunkulu wayedemonstrator indaba yesiphambano Amen. ukuthi inyoka iyabethelwa esiphambanweni. Yeah. Angithi nimzwile uJohn ethi inzalo yeinyoka. Yeah. Nanso-ke inyoka isibethelwe esiphambanweni nemisebenzi yayo emibi yonke. Yes. Isifileke manje inyoka le Yep. ebithandela umzimba wethu sesiyingcwabile Amen. inyoka. Yep. Sesivuka ke manje noKristu. Lithi izwi lenkosi abaka Kristu Jesu babethele esiphambanweni. Sibethele inyama yonke lezazinto ezimbi sayibethela esiphambanweni Yep. kanye noKristu. Lithi ke manje ngakho ke masihambe ngomoya. Yes. Khona sizophila ngomoya. Ungasasenzi isono. Amen. Sinyanye isono. Amen. Ngicela uNkulunkulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu ngicela ungisize Yep. ngisenyanye isono. U11 uthi sifile maqondana nesono usufile Amen. usuyisidumbu. Amen. Yep. Masiqhubeka ke siqhubeka nayo sifunda la encwadini yabaseKolose. Yep. Colossians 3:1 kwabaseKolose 3:1. Yes, wehle naye. Yes. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Yes. 2. Set your mind on things above, not on the things on the earth. 3. For you died, and your life is hidden with Christ in God. Yes. 4. When Christ, who is our life, appears, then you also will appear with him in glory. 5. Therefore, put to death your members which are on the earth: fornication, uncleanness, passion, evil desire, and covetousness, which is idolatry. 6. Because of these things, the wrath of God is coming upon the sons of disobedience. 7. In which you yourselves once walked when you lived in them. 8. But now you yourselves are to put off all anger, wrath, malice, blasphemy, filthy language out of your mouth. Do not lie to one another, since you have put off the old man with his deeds. 10. And have put on the new man, who is renewed in knowledge, according to the image of him who created him. 11. Where there is neither Greek nor Jew, circumcised nor uncircumcised, barbarian, Scythian, slave nor free, but Christ is all and in all. Qhubeka. 12. Therefore, as the elect of God, holy and beloved, put on tender mercies, kindness, humility, meekness, long-suffering, bearing with one another and forgiving one another. If anyone has a complaint against another, even as Christ forgave you, so you also must do. 14. But above all these things, put on love, Yes. which is the bond of perfection. Yes. 15. And let the peace of God rule in your hearts, to which also you were called in one body, and be thankful. 16. Yes. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. 17. And whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, Amen. giving thanks to God the Father through him. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Lapha ke uNkulunkulu ukhuluma ngezwi lakhe, ukhuluma ngokucacile. Yebo. It is loud and clear. Ukhuluma ngokucacile. Amen. Uthi ke ngakho ke uma navuswa
kanye noKristu. Angithi ngishilo ngithi uKristu njengoba afa Yep. wavuka nathi safa Yes. savuka safa naye uKristu Yep. savuka noKristu. Amen. Manje uthi lapha kwabaseKolose 3 ngakho ke uma navuswa kanye noKristu Yep. nakani funani okwaphezulu Amen. lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkuluNkulu. Nakani okwaphezulu Yep. ninganaki okusemhlabeni. Amen. Kusho ukuthi focus yakho ihlala ifocuse esiphambanweni. Yebo. Ngakho ke ngokuba nafa angithi safa Yep. yebo sifile phela ukuphila kwenu kufihliwe nakuKristu kuNkulunkulu njengoba siphila nje safa ngithi Yep. ngizocela sibuyele emuva kancane. Uma sifunda lapha yana kukhona la kwabase Galatia. Yep. Yes, kwabase Roma. uRoma 6 verse 7. Yep. Alifunde baba Romans 6 verse 7. For he who has died has been freed from sin. Amen. Yep. Ithi ofileyo ukhululiwe ezonweni. Ofileyo Yeah. ukhululiwe esonweni. Izwanike ukuthi uSathane uinterpreta kanjani lelizwi. Umuntu mayefile. Yep. Imsebenzi kaSathane leyo. Umuntu mayefile. Yep. Bayahamba bayombhabhadisa bathi sesiyombhabhadisa simbhabhadisa ubhabhadiso lokugcina. Umuntu ofile akabhajadiswa. Yep. Bese bethi siyambhabhadisa ngoba usefile simvulela amasango wasezulwini. Oh. Lithi njengoba efile nje kusho ukuthi ke usekhululiwe esonweni ayikho into enjalo. Lapho uNkulunkulu ukhuluma izwi lenkosi likhuluma ngokufa esonweni bese uyabhajadiswa. Ukhuluma ngalokufa engikhuluma ngakho. Ukufa kokubhajadiswa. Manje uSathane ayi-interprete ngenye indlela engqondweni nomuntu ukuthi umuntu ofile dead hayi akasenasono useyezulwini usekhululiwe esonweni. Lawo amanga kaSathane. Amen. Bese bayambhabhadisa ke angazi bambhabhadisa kuliphi igama. Abaningi babhajadiswa kwelinye igama ekungasilona leli likaKristu. Lithi izwi lenkosi hambani nibabhabhadise egameni likayise nelendodana nelikaMoya Ingcwele. Kodwa babhabhadiselwa kwamanye amagama angekho embhalweni. Kusho ukuthi ke lokho imisebenzi kaSathane, imisebenzi yenyoka. Yep. Ukukhohlisa abantu deceive abantu ethi mbhabhathise hayi nakile kakolobetswa molibitsong la mprista waka umbiza ngegama kamkolobetsi kula rikolobetsa ntate mkolobetsi kunobabo ispecial enkonzweni yabo kuthiwe nje uyo kolobetsa abantu ene ubakolobetsa egameni lakhe. Those are devil tricks. And then uNkulunkulu uthi ahambani nibabhabhathise nibashumayeze kuqala. Yep. Then ke bese niyababhabhadisa. Nibabhabhadisa egameni likayise nelendodana nelikaMoya Ongcwele. Amen. Bese niyabafundisa. Ukubafundisa nibafundisani ke manje zonke lezi zinto esizikhulumile njengoba sikhuluma nje awufunde ke baba. Sibuyele ku. Yes. Ngakho ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu kwabaseKolose 3 elithi nafa ukuphila kwenu kufihliwe esandleni sikaNkulunkulu. Ithi ngiyifunde nje from 4. Nxa ibonakaliswa uKristu ngokuphila kwethu khona ke nathi sawukubonakaliswa kanye naye inkazimulweni. Ngakho ke bulalani amalungu enu esimhlabeni okungubufebe nokungcola nokuheka nokukhanuka nesangabe nokukhonza izithombe
okuza ngako ulaka lukaNkuluNkulu ekade nihamba kukho nani ningakafi ningakabhajatiswa ningakasindiswa nisahlezi kukho kepha kalokhu nani manilahle konke lokhu ulaka alifuneki ulaka ungumntwana kaNkuluNkulu nokuthukuthela nobubi nokuhlambalaza nokukhuluma amahlazo ukhuluma izinto ezibhlungu nje ungasabi ukukhuluma izinto ze-sex eziphuma ngomlomo wakho amahlazo nokukhuluma amahlazo aphuma emlonyeni wenu ningaqambelana amanga lokhu nikhumule umuntu omdala kanye nezenzo zakhe nembethe omusha ke manje owenziwa musha abe nofakazi ngomfanekiso walowo amdalayo amen manje ke sesinomfanekiso kaNkuluNkulu asisenawo umfanekiso wenyoka lo shuwo uJohane ethi inzalo yenyoka sesinomfanekiso kaNkuluNkulu nomfanekiso walowo amdalayo lapho kungekho nomGreek nomJuda nakusoka nakungasoki kusho ukuthi ke manje uNkulunkulu maye sindisa abantu akakhethi ukuthi uzosindisa amaJuda nabantu abamnyama namaGreek kuphela kusindiswa wonke umuntu amen lapho ke lithi noma isigqila noma ukukhululekileyo kepha uKristu uyikho konke ukubo bonke ngakho ke njengabakhethiweyo bakaNkuluNkulu abangcwele nabathandekayo yembathana ububele nenhliziyo nesisa nokuzithoba nobumnene nokubheka kade nibekezelelane nithethelelane uma umuntu enensolo komunye njengalokhu nenkosi yanithethelela yenzani kanjalo nani kepha phezulu kwakho konke lokho yembathani ububele okuyisibopho sokuthula ukuthula kukaKristu makubuse ezinhlizweni zenu enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye futhi yibani ngababongayo izwi likaKristu alihlali phakathi kwenu livame nifundisane ngokuhlakanipha konke niyalani ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo komoya nimhubele uNkulunkulu ezinhlizweni zenu ngokubonga amen yilokho ke athi uNkulunkulu uJesu Kristu athi nibabhabhadise nibafundise amen nibafundise konke ukugcina lokho njengoba senza lenkonzo singengafike kini lapha eduzane ngoba umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo kodwa ke manje sesinifundisile ukuthi senibhajadisiwe lahlani nazi izinto ngithi ke manje siyanifundisa ngoba lithi izwi lenkosi hambani umhlaba nonke nibafundise nibabhabhadise bese nibafundisa ukugcina konke ayithi sesinifundisile ke manje amen lokho sikwenzayo nomdu siyanifundisa ke manje ukuthi noma ngabe usungafa kusasa angeke kusho ukuthi mina ngizwanga uzwile Nkosi yomsinibusise bathandekayo saphefumula kancane nomdu akaqhube naye akhulume lo akukhulumayo amen asayibonga Nkosi nje osusishalela khona kuhle kakhulu ukhuluma ngendaba yokubhabhadiswa ngempela okubalekile ukwamkela uJesu qala umthathe abe inkosi nomsindisi and once wakholwa nje ukuthi uJesu inkosi nomsindisi wamvuma ngomlomo ngoba iyona foundation lesisona siqalo njengoba esho nje umama even kwalokho elandelayo kindlela eyokubhabhadiswa okukhomba khona ukuthi once wathatha uJesu Kristu kahle kahle sekuuhambo amen ozolahamba ke manje noNkulunkulu ngoba awumthatha uJesu bese uyashona kusasa uyamthatha abanye baqhubeke baphila iminyaka
so lolu hambo ke lo hamba lo involve ukuthi kufanele ungene kwibaptism ubhabhadiswe. Yes. And futhi kuyadlula lapho nomoya ongcwele kufanele uphinde umthole ukuze uzokwazi ukuthi uyihambe kahle lendlela. And ke manje uzohamba lalo lu hambo noNkulunkulu usulihamba kahle ubhabhadi umamkelile wamconfessa ngomlomo wabhabhadiswa wagcwaliswa ngomoya ongcwele. Njengoba esho nje umama ungene futhi ezifundisweni zakho ufundiswe. Hayi ke inkosi nje yokhola kukho konke kuze kube sekugcineni ngomusa nangothando lwayo. Akukho okuningi engingakusho. Bawenze kanjalo uyobuqedile. Sayibonga Nkosi. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo sesizokhuluma okugcina ke manje eyokugcina ke sengiqedile ke bathandekayo bami. Siyambonga uNkulunkulu sibonga ukulalela kwenu. Yes. Nokubekezela kwenu. Nisibekezelela. Lithi izwi lenkosi akukho kuyilandulela. Hawa kukho. Akukho kuyilandulela uthi angizwanga. Yebo. Amen. Sofunda ke bathandekayo awaseKolose 1:26 eyokugcina ke le. Yebo. The mystery which has been hidden from ages and from generations, but now has been revealed to his saints. Colossians 1:26. Yeah. Awuthi kuqhubeka. 27. To them God willed to make known what are the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. 28. Him we preach, warning every man and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. 29. To this end I also labor, striving according to his working, which works in me mightily. Amen. Amen. Siyafuna yebathandekayo ngesizulu sifuna isiqale la ku28 kahle kahle. Okunguye esimshumayelayo. Siluleka wonke umuntu. Sifundisa wonke umuntu ngokuhlakanipha konke ukuze simise wonke umuntu ephelele kuKristu. Amen. Ngokusebenza kwakhe okusebenza kimi ngamandla. Amen. Kusho ukuthi le ndaba lena sifundisa wonke umuntu so that kungabibikho ozilandulelayo athi mina angizwanga. Amen. Hallelujah. Njalo. Amen. Hayi impela. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Yebo. Lihle liphilile linamandla. Amen. Hallelujah. Yebo. Sayibonga Nkosi. Amen. Sayibonga cha akukho kunye ngiyacabanga kuphelele khona la. Yes, phela. Sangisindisana. O Baba ngiyabonga. Ngangenhliziyo yami sengiyavuma ngithi ungumsindisi. Job 27:5. Ngingeke ngivume ukuthi lokho lenikushoko kuliciniso. Ngiyawuze ngife ngingake hlukani nebucotho bami. Omunye uthini sizulu? Makube kude nami ukuba nginivumele. Angiyokuzaphuca ukuphelela kwami ngize ngife. Isingisi. Far be it from me that I should say you are right. Till I die, I will not put away my integrity. Thank you. The integrity. uNkulunkulu ufuna ukuphelela. Amen. Akube kude nami ukuthi ngizaphuca ukuphelela kwami. Ngoba manje awusaphelele. I-indicator ayisebenzi. Angeke ungene kulomgwaqo.
Mayibonga inkosi. Uzothi uyangena kulomgwaqo afike uSathane. Athi awunento zami lo. Uyangena. Ngoba le kuthi kuyaba khona indlela eyawuthi wayindlela obungcwele. Akekho umoya ohamba ngalo ndlela eyabangcwele kuphela. Amen. Afike okuphethe emsebenzini akutshela indaba zakho. Lithi izwi lenkosi ngawubamba umlomo wami ngamaketane lapha ishinga nemphambi kwami lingethuka. Uthule. Ulingisa uJesu inkosi yethu. Wathula njengemvu emphambi kwabagundi akazange uvule umlomo wakhe. Makube kude nami ukuba ngingiziphuce ukuphelela kwami. Amen. Haleluya. Uma usuphendulana nalomuntu awusaphelele. Lithi lonkosi namvuzo umuntu manizonda abanizondayo nithanda abanithandayo na. Awuqualify, you don't qualify. Kunabantu abakhulumisayo, kunabantu ongabakhulumisi. Awuqualify. Uzothi ufike ezulwini bazokudisqualify. You don't qualify. Amen. Usathane uvusa izimpi phakathi ebandleni endlini kaNkulunkulu. Amen. Kube khona abazalwane abangezi ukukuthanda ungabenzanga lutho. Amen. Usathane ufuna ukukudisqualifyisa ubungcwele ukuthi ungangeni kule thande. Haleluya. Amen. Obe umama ohlushwa umyeni. Mhlawumbe umyeni bekhona umuntu kaNkulunkulu. Uthi useqonywa ngapha. Manje ufuna ukuthi we kahle akinkinga ayikho kulomyeni. Inkinga manje ukuthi uSathane ufuna ukudisqualifyisa. Ufuna ukukwaphuca ilungelo lokuba ubizwe ngokuthi ngumntwana kaNkulunkulu. Amen. Isize inkosi ngidilive message. Ufuna ukudisqualifyisa ubungcwele. Afike entombazaneni adayise athi uSathane dayisa ngobuzibulo bakho. Ngoba uyayibona ukuthi ayisengimdala kakhulu sengeqile elibangeni lokuthi ngizogana. Okungcona ngiyiganise. Uhambe ngobungcwele usayingane wafika umntombini. Usentombi eqinile manje ishada ngapha nangapha intombi. Uyasala wena. uSathane afuna ukukuyisa enza ukuthi udisqualify ulahlekelwe ilungelo lobuntwana bukaNkulunkulu. Bekani uthando ngaka asinike lona ubaba lokuba sibizwe sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu futhi siyibo. Izwe lisazi ngoba limazanga yena. uNkulunkulu you qualify. You are fully qualified. Provided isitha simi phambi kwakho sikwethuka. Amen. uSathane ukakuvusele wena uvukele wena. Amen. Amen. Bangizwa. uSathane ukakuvuse wena ukuthi wena vukela wena. Ufuna ukuthi ube disqualified. Amen. Akubonisa into eyiningi. Athi manje thina ngalokho usasho ukuthi umzalwane impela uyakuyeka lokho. Athi hayi uzothi nje kancane. Ufuna ukuthi ube disqualified. Uyabona ukuthi umqhele uNkulunkulu kubekele ezulwini umqhele wakho wokunqoba akuvusela ibosi yakhe emsebenzini. Ithi ibosi yowesifazane hayi umhle kangaka oyinsizwe enhle kangaka. uSathane aveza indlala atshengisa ukuthi abantwana balambile ekhaya manje lokhu into encane. Hey! Sathane uyiqini. Athi uzothi nje besu sulumlomo akekho ozokubona. Makabonge uNkulunkulu. Amen. Ufuna ukuphuka ukuphelela kwakho. Makube kude nami ukuba ningaphuce ukuphelela kwami. Mawuphelele phambi kwaJehova. Ngoba lezi zizwe uyawuzidla ziyabalalela abanamadlozi nabagulayo. Kodwa wena uNkulunkulu akakuvumelanga ukwenza kanjalo. Mawuphelele phambi kwaJehova uNkulunkulu wakho. Amen.
uthi yafika kule tunnel uthola ukuthi indicate i-default asikho isikhathi sokulungisa i-indicator siphelile isikhathi nakufa sekufikile yangozi ingilozi yokufa ithi sabela manje umphefumulo wakho uyabizwa i-indicator ayisebenzi ubuzoyilungisa nini uNkulunkulu wakunike enough time ukuthi ulungise i-indicator yakho awuzange ulungise usufana ungene kule tunnel i-indicator ayisebenzi ayisekho ibuyela muva ithi indlala ithi indaba yalendlela no overtaking no reverse no stopping iyamemeza manje ingilozi yokufa uhambile phambi kwaJehova ngokuthembeka wathi ekugcineni yakuphuka i-indicator. Haleluya. Amen. Ithi lonkosi ukulunga kwenu uma kungadluli okwabaFarisi nabaSadusi aningifanele. Enkonzweni ngilayisha abazalwane ebusuku baye emakhaya babuye emakhaya khona umama nje sathana ngivusele yena endleleni kodwa ngizosunqoba lesilithi enze kancane uneke sihambe kusebusuku enze kancane ayikhoshisa ama ufuna umshiye angithi ufuna umshiye bese ekhuluma ngawe umshiye mawucabanga noma ngizohamba ngathi kusebusuku ufune ngimlini hayi ayibuthisa amaqheba ayiqhalise nabazi yadura indlela yasezulwini ayiqhalise nabazali ufuna usathana ufuna ngenze njani ufuna ngimthethise lo mama mina ngeke ngimthethise ithi sisize wafika siyabonga ntombi asambeni dumisa imoto sihambe inhliziyo yaqhuma inhliziyo yaqhuma usukuthi usathana ufuna ukudisqualifyisa. Haleluya. Thina abathandekayo lithi izwi lenkosi encwadini kaPeter 1 Peter chapter 2 you are a chosen generation. Amen. Hallelujah. Nilohlanga olukhethiweyo isizwe singcwele abazuziweyo thina sibona abantu nje asibona abantu thina singonkulunkulu asibona abantu mayibonge inkosi manje devil is sick sathana unamaqhinga uvusela izimpi all over azakuvusela izimpi zokuthi udayise ngobuzibulo bakho baleka mntanami ushiye wabheki nasemuva ngoba leli sobho uzolidla uzoliphuza only for 5 minutes 2 minutes after that it disqualification isibhaliwe kuwe angeke usangena kule tunnel. Amen. Amen. Makube kude nami ukuthi ngizaphuce ukuphelela mayibonga inkosi usathana kuhlebela athi mina inkosi nje ufuna imali kancane ufuna imali ufuna na ungena ekufunweni imali ufuna imali bathi siyithatha phi imali bathi siyithatha phi imali angithi sengisho kwamanje kubantu abadala angithi manje wena ngeke usawuphuza isobho umdala manje ufuna ke manje ukuthi umlomo wakho ungcono ngoba lithi izwi lenkosi abageziwe kuphela abazoyihamba lendlela athi no stopping no overtaking no stopping no overtaking no stopping no over yabhalwa la mawusahamba uhamba kuwo lo muntu uthi ibhaliwe no stopping no overtaking no stopping no overtaking uzodlula lo mhobo my God inkosi sathanda ukuvusela izitha enza ukuthi ukukhulume ungasamfuzi inkosi yethu uJesu wathula njengemvu yabagundi uthula ngathi isiphukuphuku ungasho nokuthi ilanga namhlanje liyashisa liyabanda umbuzo uNkulunkulu mawuzovula umlomo ukhulume uthi inkosi kulolu daba ngiyaphawula yini athi uNkulunkulu ngiyaphawula ezintweni zonke ezintweni zonke buzintanto ezintweni zonke ezintweni zonke
thando bona bantu babone nabantu babone ukuhambiso kwa hamba enojesu uwenu yakuhola nyenyeza kwake uzunduzela Njeneke uma wena uphendula yonke into ukhuluma nokuthi kuyashisa kuyabanda uzomzwa nini uNkulunkulu ekhuluma ngoba ukhuluma uyanyenyeza uNkulunkulu ukukhuluma kwakhe uyanyenyeza mayibongwe inkosi haleluya thank you Jesus wathi uNkulunkulu ngihamba rose khona uzoyibulala uNkulunkulu akhuluma nini akhuluma isikhathi eside futhi uthi phasi ukubanika kombani athi phuma hamba uzofika ngithi uNkulunkulu uzofika lapha ngithini athi uzofika uthi uzobahlabelele hayi ngafika ngahlabelela kulomuze ngahlabelela athi lo mama ngisahlabelela saqhuma isililo ekamerweni ngathula athi uNkulunkulu yazi ngathi wena Nkosi yazi iphuma intombazana sisifase thina anganje lutho yabuya ngiphume ngithi uNkulunkulu nako ngibizele kona ngicela ukuthi kaNkulunkulu uyixazululele nqoba xaxa ngoba mina ngokwami ngeke ngixazulule hayi uNkulunkulu angitshela ukuthi kwenze njani ngeke ngibizele intombazana igama layo ulokhuzana ubangala sengikhohlela ngibize ngithi wasa eze ngibiza umamayo eze ngithi umamakhe ukhosi le ntombazana ubani sengikhohlela igama layo ngithi wena ethi kumama wakho mama yaqolisa yonke lento engiyenzile ungiqolele Khosi noma sonto Khosi tshela noma sonto ithi noma sonto mntanami ngiqolele ngiziswa ukungazi aqolise noma sonto aqolise ukhosi babambane bakhale bobabili ukhosi unoma sonto ubophi imithwalo yakhe uye esiporweni uyibulala unomasonto ukhosi unomasonto intombazana ukhosi umamakhe usewudayisile umuzi akazi unomasonto ukhosi ufuna ukuthi nje unomasonto abone ngabantu sebengena the only child uzobona abantu sebengena babambana baqolelana yaphela impi yabo kodwa sebahamba bobabili mayibonge inkosi bahamba sebebuyisene benokuthula mayibonge inkosi manje ngitsheleke mntanami ngitshela ukuthi mawukhulumela safuthi kangaka uzomuzwa nini uNkulunkulu ethi hamba uyolamula impi ebengekulakulani lo mayibonge inkosi ngoba uNkulunkulu mayikhuluma uthi phasi wake wangithuma encandweni wakuliwe encandweni mina ngangazithiyani mangifika ngayilamula babuyelana abantwana bomuntu babamba wabamnandi lento ongakazi ukubona kanti bebezikelana ngebha washo nothi mfowethu namhlanje bekoyilamanqaba ungeke ufunde ungeke ulibonele la idayimani mayibonge inkosi engisho ukuthi ke thina singabantwana bakaNkulunkulu siphiwa amandla asolwimini la icashe khona saphinde saphiwa nobungcwele
sithambe kungcwele wathi uNkulunkulu ku-Abraham ena 99 athi Abrahama walk before me and thou perfect. Walk before God and thou perfect. Inkosi ngibusise bathandekayo. Umoya ngcwele usethi ngime lapho kodwa kuningi ebengingakusho. Umoya ngcwele usethi angistop. Inkosi ngisinibusise. Amen. Ile sikakhuleka nje sibonge. Yebo. Babe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga baba izwi lakho lifundiwe izwi lakho baba lishunyayeliwe siyabonga moya ongcwele ubukhona bakho phakathi kwale message baba ukuthi konke besikwenza besingakwenza sisodwa kodwa wena baba ukhona futhi ubathinta abantwana bakhe endaweni zonke ezahlukahlukene siyabonga baba ukwambula lelizwi ngendlela olambula ngayo ngegama lenkosi yethu nguJesu Kristu siyabonga futhi baba ngomntwana wakho umthumile namhlanje wamletha phakathi kwethu Mam Rose Mthembu Nkuna baba siyabonga kuumusa kunguthando lwakho ukuthi lokhu yabavusa abantwana bakho kulezi ikhathi zokugcina ukuthi mabangathuli baba bafakaze ngawe baba ke njengoba belokhu beqhamuka befakaza ngawe siletha udumo lonke kuwe baba siphakamisa wena sithi akubonakale wena amandla akho baba kube yiwo abonakalayo abantwana bakho baba basindiswe futhi siyabakhulula lapha baboshwe khona konke amaketango obumnyama ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu baba sithi nalelizwi njengoba lokhu lishunyayelwa baba malwenze umsebenzi lingene kubo loqhubeke likhulume kubona baba baze baphelele kuwe ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu baba kukho konke sibonga wena sidumisa wena sithungcwele akekho fana nawe akekho ngalinganiswa nawe sikunika baba lonke udumo lungo lwakhe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu siyabonga manje kuze kube phakade amen Amen. amen Siyabonga. Siyabonga mama mhlambe singavala nje ngamanamba ukuthi utholakala kuphi No, amanamba ami seyiwa la bazalwane bami. yebo 060 yebo 961 yes 6273. amen Uzonizwisa ke ubabshabangu yebo ubufakazi babantwana bakaNkuluNkulu yes asebeyithengile lencwadi bafakazile babonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo yes abanye baphila nje besayifunda nje hey baphile abanye bathi beyifunda bakhala inyembezo umoya ingcwele ababhabhadise ngamandla kamoya ingcwele amen besayifunda and then uzonizwisa ubufakazi bakhe umama lo oye walitha ubufakazi ngokufunda kwencwadi engeyedwa-ke baningi ke siyabonga amen siyabonga kakhulu inkosi ayinibusise endaweni zonke siyabonga ngomusa wenkosi yethu uJesu Kristu asiphinde sihlangane kwividiyo elandelayo Amen. amen